Lalela boy, kuseyimina lo mfana loyo bathi iBlack Panther ibrand ambassador yaseSteco Brands. Umfana ophuma le Mnambithi kwaFela ubala lo. Lalela boy, last time sigcina ukukhuluma besikhuluma ngalento frustration ecaused ama families ne community siphuma kuyona emabhizinisini ethu or emsebenzini ethu nje esizama ngayo. Manje namhlanje ngathula ngathi mhlambe ngoba ngangishilo ukuthi lapha ngifuna kube upart 1 mangisayi introduce lento, because ngithi into yethi it's a hustler's confession, entrepreneurial journey in real time. So ngathula ngathi ake ngiqale ngendlela ehlukile, asidonsa umuntu owenza iart yabo. Ngase ngilanda nangu uSuper Black la umuntu ngabantu umnyeni mfana le Nanda ngathi come this yabo. So ngamthatha ngambeka la namhlanje ngifuna sikhulume naye, asithatha sibeke naye ekutheni yena in terms of ifamily yakhe, in terms of umphakathi aphuma kuona, yena neart yakhe bamukeleka kanjani yabo. Because okay kodwa ngiyeke kodwa ezabantu sine challenge serious, so asimukele kakhulu ngehlombe elikhulu akuduma ihlombe kuduma izandla. Super Black engene stage hola boy. Hola kanjani mfethu? Yasibonge mfethu kwamukeleka okuhle kangaka. Kwachaza inhlwele kwaduma izandla madoda. Sekushoda nawe mfethu vele uthatha imic ungene ngenkondlo nje yabo. Vele ngibe semoyeni ke kuthi umoya wenkondlo bese sihlaziya inkondlo mfethu. Sivele siyicubungule. Angithi yabo mfethu mina ngizosho ukuthi umoya wenkondlo la engathi ubujulile, siyithathe ngama stanza khona yabo. Ungavunguza ubujulile kuphela. Mhlawumbe vele uyuvunguza umoya yabo. Yeah, mfethu ngithatha ithuba nje ngibonge mfethu uba sohleleni lwakho oluyingqayizivele. Bengifisa nje ukuthi ngibonge ngethuba elibaluleke kangaka ukuthi nje nami ngibe nje isicubuthwane ke ngimenywe ukuba ngibe ingxenye yohlelo. Ngiyathemba ukuthi hayi abantu bazosubscribe lapha ba comment, mhlawumbe nabo bazivezele nje ngama struggles zabo when it's come to the topic of the day. Yeah, lapho ke becabanga uyi-host ethu yokuqala or i-guest ethu yokuqala nqa. Yabona ukuthi kusho ngempela ingqayizivele lesithe nje masithi lento sidinga ukuhost umuntu ngathula ngathi angilande naye nje yami ngoba ngiyazi imbriyo vele yabo. Yabona pheze lento yambriyo. Exactly phezulu. So kodwa ikakhulu la ngifuna sihlale khona mnganami ungixolele mina angithandi sidile kakhulu nomlando wakho ongekho work related, because singaze sikuqhathe nemadlanga yabo. Hey ngapsashi ngoba phela ngince kahle siqhubeka indaba emadlanga commission. Yabo, so nami angifuni la ezinye izinto zize ilikhe ngami ngoba sinazi emakhoneni nenzani mntu yabo. So yeah, awusithatha usibeke mfethu ukuthi iBrazil ubani wakuphi nje, just leyo summary background yakho, then bese singena kulo msebenzi wakho weart mfethu. Umuntu ngabantu Super Black wakamini, unqalane kamini ngithande kanjalo kodwa ke ulunye udaba lo sobuye silixoxe. Mina nginsizwa yalemvoti la ngidabuka khona, ngikhulele eMgungundlovu. Yeah. Kodwa mangicabanga inkaba yami kwaNongoma. Yabo imadlanga yonke. Imadlanga iyadida lento le kakhulu. Kodwa hayi ngelinye ilanga. So hayi kodwa mina lo mfethu mfethu ngangibuka leya video le
obukhuluma ngayo mayelana nemizamo esiyenzayo singamaphanda. Yeah. Bese sibuka indlela umndeni oyiphatha ngayo kulabo bantu abakanjalo iyangithinta kakhulu mfowethu. And ingakho ngikuthokozela ukuhlala lesihlale ngihleli kusona namhlanje ngibe ingxenye yohlelo ukuze nje nami ngiphawule ngezinto engeke ngizibone ezike zenzeke kimi, ezike zenzeke kubafowethu, ezike zenzeke nje nasemphakathini ezintweni engizibonayo. Kunginika ithuba lokuthi nami kube khona nje engikuphosa isivivaneni kulesi sihloko esikusona namhlanje. So nje ngicela nje mfethu ukuthi wazi ukuthi leli thuba ngilibonga nje mfethu, ngilibamba ngezandla zombili. Angithi nami into eyenze ngigcine ngize ngithi angulande nga notice indlela owa responda ngayo mangushare le link. Uthi lo brother lo shoot khona lento efike yathinteka kuyena ngase ngathaya ngemlando. Ikahle kahle ngoba usonkondlo kufanele ngabe i-conversation yethu iyacikoza yabo, ngikubuze nami sakhaya nawe ungiphendule sakhaya. Ukubone khona ibrazo le ngiyithanda ene podcast uba Thrive lo hosta ama artist hip hop angishayela khona le ngangibuka host ibrazo zakwe wayibona. Ngayibona le ngayibona dino zakho hayi khohle bani. So yafethu yabona izindle emnyama mfethu siyahlupheka futhi it's getting worse ngoba uyabona ukuthi njengamanje isimo somnotho sibi mfethu. Kunzima baba. Sisibi kodwa ngibe nakho ukuthi imndeni siphuma kuyona i-end up ifeyile ukubuka lokho. Manje sigcine silimale ezintweni eziningi mfethu. Awusithathe nje usibeke mfethu ngokomsebenzi wakho mfethu ukuthi wena uphushana senze ukuthi abantu be-understand. Khani nami ngiyengilo ngikhuluma kakhulu futhi usithathe usibeke ukuthi umuntu uphushana kahle kahle as usuper black as umuntu ngabantu okay futhi usithathe usibeke mfethu ekutheni understand mhlawumbe ukuthi ayisidila nomuntu onesikole esincane la noma ayisidila nomuntu mfethu obonile umbombo kathisha yabo. At the same time mfethu bese nje mfethu usenze sifile lento yenzayo osebenza ngayo nokuthi ke la uphuma khona mfethu ba imukela kanjani into oyenzayo. Ngizokwenzela example ngami ngafundela ukuba i-accountant mina but ngoku-understanda i-background yami nga-end up ngingayi kuyosebenza nguthola umsebenzi ngesizathu sokuthi ngangibuka ukuthi le mali ngizoyihola lapha incane vele ama-expectations ekhaya azoba high masebenza ukuthi lo manje sehlala ema-office yabo. So I ended up ngawuthatha umsebenzi ngathi hayi okungcono ngizama ukuyiqalela into yami as much as ihamba kancane kodwa iyahamba mfethu. Ngi-grateful futhi ngayo. So awusithatha usibeke umuntu ngabantu mfethu ukuze sokwazi ukuqhubeka nosuku njaya King Ginger. Mfethu yazi lento izwakala ilula uma ngabe usayizwa njengoba uyibuza kodwa yabo mase uyiphendula iyadinga ukuthi nomqondo uthi ukuhlakazeka. Yabo ngizozama nje ukuphendula uzongikhumbuza la mhlawumbe engasaphendulanga khona makukhona la engishiye khona. Kulento impukane umuntu abanenhlanhla wayibona usazohamba kuyokwenza ucwaningo ke ngalokho ngiyazi asekuqaleni sesiyankondloza ngithi inhlanhla yabakhona mfethu ekuthenini ngiyibona impukane emabangeni aphansi aphezulu naphezulu. Kodwa akusiyona into eyahlala kimi ngaleyo ndlela ngoba ngisho ukuthi
ngihambe ngogqoka amajazi. Yeah. Hayi mfethu mina ngaya sengiphushwa lapha. Kunomngani wami ke osadlula okuyo wangimela wathi ngeke ndoda. Hambe lapha wayichaza ke kwasho ukuthi nje hayi ngihlongandlebe mina ngangaya lapho. Kwathi sengiphinda futhi yabo useyangazi vele wangiduba hayi kwabhukulwa umfowethu. Wathi ngeke baba wangiphusha ngaya kanye ke. Nakhona ngiyibona ngafuthi into engakho ngoba ngaba nenhlanhla yokuyiqonda lento yokuthi ibaluleke kangakanani lento ukuthi ube kuleli izinga engangibona sengikulona lalingithusa kwamina ngoba ngangakaze ngayicabanga ngiyilaphaya. Ukuba laphaya angangayele mina ngedwa kodwa ngangiyela nomphakathi engisuka kuwona. Yeah. Inhloso ngqangi nje yalokho ukuthi mengibuya lapha yamele ngibuye nento ephathekayo emphakathini wangakithi ngikwazi ukudlala indima emphakathini wangakithi uthuthuke. Kodwa ke bathi ke kumele kuqalwe ekhaya uthuthuke ekhaya. Bese kuba nalento ke engathi iwubize vele ihluphe. Abanye bayathwasa ke abanye ubizo luya ngokuhluka ukuthi wena ubizwephi. So lo mngane othi akasekho ba loyo? 100k ubomba. Bomba. Sibongele Nshabane ya. Okay. Yona ndoda esadonsa kakhulu nayo mfethu. Yeah. So kukho konke nje mfethu lokho kwenzeka nakhona sasikhethe izifundo zolimo ngenxa yalo lolubizo ukuthi mina vele ushunu wami yilo wobuciko. So kumele ukuthi mase ngenza into ngiyenze ngobuchule nangolwazi olunzulu ukuthi ngenzani. Angikwazi ukuthi mina ngingumbhali weinkondlo. Yeah. Kodwa lokho ngikube isiphiwo nje kuphela. Kumele ngisilekelele isiphiwo ngendlela ethile ukuthi sikhule sibe sizingeni. Yeah. Kodwa ke ngenxa yokuphathwa komhlaba abantu abathile nangendlela abayihlela ngayo izinto. Umuntu isiphiwo sakhe aphiwa sona isiphiwo esisabekayo ngoba singcwele kakhulu. Isiphiwo ongeke uvele wenze noma kanjani kusona ngoba siyakuhlamuka. Uyabo. Izinkondlo ziyasatshwa kakhulu. Yeah. Ngenxa yokuthi zizovusa umphakathi. Yeah. Uma ngase ezintweni oseke wazizwa wena uhlangene uyobuka izinkondlo njengomuntu onawe futhi obamba iqhaza elikhulu ekuhleleni imicimbi eminingi yezinkondlo. Ngiyacabanga ukuthi uyakwazi lokho ukuthi mawusula phaya umqondo wakho uyakhula. Yeah. Uhamba ufunde okuningi, uhamba ufisa ukwenza ucwaningo kokuningi. Okumele uzizwe sekuvuka into ongayazi uthi uyabo awucabangeke mase kuthiwa yonke leyo nto ithathweni kumphakathi njengoba injalo ingaqhutshwe nalutho. Bevele beyigcwalise komabona kude beyigcwalise. Mawusakhuluma leyo nto khona lo mjito wake wabhala inkondlo lapha wayihaya angikhohlwa. I think kwaku 2015 ushiwe. Yeah. Bona le nkondlo yalo yamjida lethi angaze ezami zonke ngoyikhunga ngentaba. Hayi mfethu. Yazi mfethu yabo into uhlazimula umzimba ubheke kanje. Angikhohlwa mfethu into yabhalwa lo yamjida. Angaze nifinqe imbhalo yami nibeke ngaphansi kanonkala ngoba sengiyahamba kunjani. Hayi mfethu. So yeah mfethu hayi ngeke abantu ke labo abanobizo kule. Ngoba phela niyatholana mangabe senihlangana ukuthi hey naba abantu engibizele kubona ngoba phela into eyinkinga ngathi sibancane sitholana qwa ingakho osonkondlo mabehlangene vele bebe umndeni nje ngoba bawumphakathi nje omncane. So ukuba lapho nje mfowethu kuyakukhulisa uwena nje. Yeah.
ebese kuba nenselelo ke lapho yokuthi yebo siyakubona uyathuthuka kulento uyayithanda lento awukwazi ukuphila ngaphandle kwalento hayi kuhle siyakubongela kodwa phela beka isinkwe etafuleni yeah bese isuka lapho ke inkinga usehambile ku Super Black wafike kwajabula abantu ke kwasukunywa kwashawa izandla kwathiwa hayi siyabonga hayi no Super Black ayavuma kubonge naye bamxhawule kushuthwa izithomba post kube kuhle yeah bese yabuyela phela ekhaya uyafika u Super Black ujabule nje kuphela akaphethe lutho ish bese kuyashiwo ukuthi wendoda uphuma uyaxoxa nawe usajabula ngithi yasho ukuthi hayi ngisenkondlweni kwasho kwacima kanje ubale lokho kubala ya siyakuzwa manje ke kuzodliwane siyaqala ke nawe manje uyabona ukuthi yabo suyayingabaza ke futhi lento kade uyenza ukuthi yazi kumele ngenze uhlelo oluthile lokuthi ngikwazi nami ukuthi ngibeke isinkwa phela etafuleni yeah yebo phela ngaphandle kunjalo into yakho siyabonga kodwa ke kumele indoda iphile kumele ukwazi ukuphila impilo ephambili yeah uyabo nasemphakathini mawuphuma bayakubona ukuthi cha siyakubona ukuthi hayi into zakho ayizihamba kahle kodwa wena sikubona la nathi nje uyabo lento isigqilaza nomuntu obekade eyibuka into yakho iyinhle kodwa bese ebuka impilo ephilayo bese bamanqika ngayo ukuthi ayingeke akuyona ke impilo le engayiphila uyabo ngoba yonke into umhlaba indlela wakhiwe ngayo wakhiwe ngaphansi kwesisekelo sokuthi kumele uhlangane nempande yesono mawukwazi ukwakha iqhinga lokusondelana nempande yesono hawo wonke umuntu uzokuthanda leyo nto ikulethela ngisho abangane ongabadingi ikulethela izitha ikulethele konke kulethela amademoni kulethela inhlanhla kuba kuningi nje ekulethela khona ukwazi ukuphila lokho kwasemhlabeni ingakho uthola umuntu ephila ngoba wakwazi ukuqondana nalempande le ekuphileni kwakhe kodwa ngaphakathi impilo ingekho kuye uyacikoze lo mfowethu ngoba kubuye kuvuke lento yathi manje bethu kufanele niqonde ukuthi sidila nosonkondlo la ushilo ukuthi ubanjwe ubizo so khambe bese iphakama lento yabo khona omunye ke ukuthiwa uJobe maye bembone sembambile yabo so la ngifuna ukuthola khona kakhulu ke ngabani ngifuna nje ube honest mfethu nasemakhaya futhi besixolele but ngoba kumele kuphila umuntu ngaphakathi kuthina ngizoba nemibuzo nje eminingana mfethu one as usonkondlo ophiliswa iart because ngeke ngibalekele ukuthi usonkondlo iyona career yakho wayekhetha ukuthi hayi ngizoqhubeka neart mina as much as ngifundile yabo kodwa ngizosticka kwiart kukuhle kukubi ekhaba understand ukuthi wena uphusha iart mhlawumbe engakukhokheli ngendlela eright ake ngisho ake ngiyenze kanje lento yabo enguphendule kanje umbuzo ngokujwayelekile nje empilweni bancane kakhulu okanye abekho abantu
abangafisa ukukulekelela empilweni eyintweni ozenzayo noyifisayo bakulekelele bakubumbe baze bakubona ukuthi hayi phela bayabona mangabe usemabangena aphezulu ezemfundo lapha ithemba lisuke likhona ukuthi lo muntu lo simlindele olukhulu kuyena yabo mekuthiwa kulindele elikhulu akulindelwe ijazi kuphela kulindelwe imali isizathu sokuthi i-education izibe ngaka size sifisa ukuyogqoka amajezi abomvu akukona lokho kuphela inhloso ukwazi ukuvusa amakhaya kithi ukwazi ukuthi kufike imali yonke lento ihamba iyofika lapha emalini uma kuwukuthi usukwenzile wena lokho waqeda uwumzali ulindele ukuthi hayi lengane sizokwazi ukwakha imali ikwazi ukuziphilisa thina ke sikhulele emndenini ke yabantu abamnyama ngoba singabantu abamnyama abantu abamnyama siyabambisana kukho konke esikwenzayo asilindele ukuthi wena mangabe uqeda isikole sesikufundisile bese ubalekela ikhaya uyophila impilo yakho le sidinga ukuthi ube seduze nekhaya noma ngathiwa asidingi lutho kuwe okuyimali kodwa sidinga ukuthi kube khona izinto ozenzayo esoyibona ithuthukisa ikhaya noma ngithi sibongo nje leso sokuzalelwe kusona uyabo uma ngabe wena lokho sekukwehlula ukukwenza ubanyama nambana emalungeni omndeni ngoba kuyabona ukuthi wena umuntu ogangayo ingqinamba zakho akekho umuntu osuke sefisa ukuthi alokho ezilandelela akubone ukuthi zikuphi ingqinamba zakho njengoba wena usukwazi ukugqoka ijazi kusho ukuthi wena ayikho into isizokuhlula fanele ngabe usunemali fanele wena usunemali fanele ngabe wena usukwazi ukwenza u1 no2 no3 uyabo should impilo nama families awayi-understand leyo kodwa awayiqondi lento ukuthi uzohamba wena uyohaya ubuye ungaphethe lutho kodwa ufundile shuthi wena sadlala ngamandla ethu nje lapho wena bese ngibuya mfethu la because phela okay kuyenzeka mfethu igame ikuvume ezomuntu ngifuna ukuqonda la ekutheni ke wena ke as usonkondlo othi mayengena egamini mhlambe abantu beyulumukele kahle ubizo lakho kuzisho ukuthi uyayithinta inhliziyo zakho obviously respect it nje kuwena ngiyakhumbula njengani bafowethu nisahaya nomthoko sasazi ukuthi makungena nini stage hayi lalela mase kungena amagcokama osonkondlo sebethile ligama elakhe igama akunandaba mina ngiyayithandi angithe bona so into enginayo ekutheni wenze njani ke mfethu la uso famous ebantwini bashutha nawe bayapost uthi uyabuka shaye ngo 10,000 likes sengikhuluma ngobwena ama likes maningi uyathanda uma ungena kusukuma wonke umuntu mhlambe uyazi ukuthi mangiphuma la stage ngishoda nango 5 rand ukugibela so wena ikhanselisha kanjani ekutheni angiqhubeke nale art engiyithandayo yethi ingangisebenzeli financial ayingisebenzeli financial not ukuthi ayikusebenzeli uthi ayikusebenzeli hayi ngiyakuthola mfethu lento le mhlawumbe nginakho ukisho ukuthi kuya ngokuthi wena isimo usibuka kanjani wena nje uwedwa ukuthi into uyibuka kanjani kulokho nje sengithe ukukubalula manje kunendawo nami engima kuyona engithi hayi kodwa mina kukho konke okwenzakalayo noma ngikubona kodwa mina ngimala ngesizathu sokuthi ngiyasaba ukuphuma kimi ngoba ngazi ukuthi ngiyokwazi ukubuyela kimi mise ngiphumile ngoba phela ngaze ngiphume ngiphila kumina nje mise ngiphuma ngazi noma kuyabuyeka yini manje lento bese ithi kumina njengoba ngila
angiphile manje la. Okay. Mengabe ngisuka la sengizobhekana nalokho engibhekane nakho ngalesi sikhathi leso sengifike kukhona. Okay. So mengifika kwi-poetry show noma kwi-poetry session ngifike ngenze lento engiyizele ngenhliziyo yami yonke ngikhululeke ngaphakathi ngingacabangile ukuthi kahle hle le yanto isuke ingiphilisa ngaphezulu kwalolu size engisuke ngilithwele mina. Okay. Uma sengiphuma bese ngiyakhumbula ukuthi okay sengiqedile la ngizofika kanjani le. Uyabo? Yeah. Yila sengizoqala khona ke ngithi hawu Westgate mfethu uyazi phela mfethu. Nayi belindoda izozula leminyango bafethu senishaya ithupha kangaka yabo. Yeah. Ngenhlanhla bonke abantu abangabathandi bezinkondlo nabaseka izinkondlo bayalwazi usizi lukaSonkondlo. Lolo sizi nabo bayalithwala kube olwabo. Angazi mfowethu ukuthi le yanto yenzeka kanjani empilweni lokho akubambisana okungaka enkondlweni. Khona lo Akekho uSonkondlo ofika engenamali alale lapho mfowethu. Uthola ngisho igwinya mfethu. Angisakhumbule ibhalo ubale inkondlo lethi inkondlo lethu zisifakile ezintweni saduma. Undumiso maphumula usazi kanjani mfowethu undumiso maphumula. Layithi kumanje nishayelo ihlombe usizi lethu nina nijabula ukuthi awusalibhala usizi. Laze lasifaka usizi lwethu. Yeah. So mfethu then nginembuzo mfethu ayiminingi kakhulu sesizoqeda. Ngifuna sibe realistic. Yeah. Because yabona njengami mina ngiqala ukuthanda inkondlo 2011 ngifike euniversity. Kwakuse yini wena wafika after wena? Yeah, ngafika. Kwakuse starring no boys. Yabo. Yeah. Ndumise sabhala lelizwe selaphathwa amaphepha. At my stage. Yeah. So okay. La ngifuna ukubheka khona ekutheni ama genre amaningi ayayikhali ngokuthi hayi kunochatho kuvalelwana ngaphandle because ngiyaye ngibe nakho ekutheni ayikho field okungaphumeleleki kuyona. So futhi siyabona ke la enkondlweni bakhona siyabonga Mpungose baphakeme ozamani Mzobo uyabona bakhulile compared to indlela abafika beyi yabo kuno Gubela as much as ngimazela kude uGubela but you can tell ukuthi hayi yabo wenza kahle. Exactly. Kuno starring wazwa full podcast I think ziyaphilisa kuno baba Mavundla yabo abadlala nje nabindlela. Exactly. So la khona mfowethu futhi singesimshiye mfethu umxolisi Mtshali late Mxolisi Mtshali wadlala indima enkulu Godfather. Kube khona uMinenhle Mthembu ngiyakhumbula uBrazo loya ubeyithanda iart kakhulu mfethu futhi ebhala khona inkondlo yakhe lethi ithini ngempela yankondlo kaMinenhle la athi de Mthembu wabhunguka. La ibhala khona incwadi. Wemfethu khona naleke yazi bengikutshela ukuthi mhlawumbe uzokhuluma ngezinye inkondlo wavela wathinta ledulile angilalela ubhala kahle mfethu umfoko Mthembu mfethu ubhala kahle umvelazi khona naleya bhala umxolisi Mtshali mfethu ngihlezi ngibheka ku YouTube ngiyithola ethini wayebhala naye ngobaba wakhe ecomplain ukuthi yabo Magalela ngisho ngihamba kuphi
vele kuthiwa ngo hayi bese wayishaya ipoet inesuit lamjida leyankondlo I think kwaku 2012 till today angikhohle injalo ke into ebhalwe kahle mfethu so abafowethu babebhala nje kumnandi so la engifuna ukuya khona ukuthi la einkondlweni ipolitics khona ikhona because kwamanye ama genre siyizwa bekhala ama artists ethi hayi ubani uyasivalela thina noma mhlambe angisho ukuthi phela mhlambe nabe esuthola ithuba lokuzota lapha mhlambe la awume ukuthi ngifuna ukutala lapha hayi ngizokome ngikale ngishaya i-disclaimer la ethi imbiko ukuthi ayihlangene ngembono ebekwe yabo so lama ukuthi uzodala lapha akuhlangene nempande TV uzobe seyikhulumela ngokwami yeah so angazi betha kwenzeka kanjani la ayikulimazi into ongekho kuyo yabo abo mfethu engikwaziyo la okusuke khona kuhlangene abantu iyahluka imbono njengokujwayela ukusho kwakho iyahluka nje imbono into nje ejwayelekile le ungaya enkonzweni ungaya kuphi ungaya kulaba benza igqomo ungaya kwabepiano ngaba yabo kuhlale nje kukhona la ezohluka khona imbono uhlezi futhi kuzoba khona leli qembu elizwana lodwa naleli elizwana lodwa kodwa ke ngokwami nje angikaze ngaba ngahlangabezana nesimo sokuthi kuyapolitikwa manje kuwukuthi ngenxa yokuthi mhlambe futhi akuyona nento engiyizele mhlambe ngisho sengishayeka ngikwazi nokubona ngoba angikho vele kuleyo nto le uyabo kuke kuvele ukuthi hey ubani wenza umcimbi ubiza ubani kuphela ubani akambizi bese kuba nalokho abantu abazokubala yabo kungenzeka ukuthi lokho kuyiqiniso kodwa mangabe uhlela umcimbi mfowethu angeke kubabize bonke abantu uyabo futhi umcimbi wakho usuke wazi wena ukuthi yiphi inhloso yakho ngalabantu obabiza emcimbini umuntu obamncane kumele kudipheze induna boy kumele kudipheze induna ukuthi umuthi mncane uyabo manje ke abantu abaningi kwesinye isikhathi sike siyifake nje lento yepolitiki nala engangeni khona mhlawumbe singazazi nezizathu zokuthi kungani ubani enze lokho noma ethathele izinqumo ezikusukuthi nokuthi sesike sayihlela nathi imicimbi fowethu eminingi imicimbi siyihlela namanje sinomcimbi lapha esitikini awona wonke umuntu ophumelela kodwa akekho nomuntu osike mhlambe esike sagejana naye noma saxabana naye ingoba thina sisuke sazi ukuthi okay kulokho mase sihleli nje okay kulokho sifisa ukuba nalokho obani abangasinika lokho bese siyacabanga sifaka imbono bese sithi nangu umuntu esimdingayo nangu omunye esimdingayo nakho esikudingayo bese uthola ukuthi ngesikhathi umcimbi soqala usuvela kubantu ukuthi ukhona lo mcimbi sesinabo vela abantu esazi ukuthi nabo abantu abazowumela lo mcimbi bese kuqhamuka ingcingo ezithi ngicela ungifaka ngicela ungene ukuthi uthola ukuthi usuyachaza ukuthi yabo hayi ngoba nakho uyafisa yazi ukumfaka kodwa manje khona lento esizolahleka ngoba ngiyamazi ukuthi ngibhala kahle uzoyenza naye lento kodwa ngoba la ngifuna ukukhulunywe ngokuthi yena angakhulumi ngakho angikwazi ukumfaka la uyabo bese kuba khona umuntu ozothi bese siyapolitika uyabo
ngenzeka futhi nathi siyapolitika uyabo ngenzeka ukuthi siyapolitika futhi nathi uyabo so into ngeke uzuyiqonde le nto yepolitiki mase kuza kakhulu ngaseinkondlweni nanokuthi ke ekugcineni kwakho konke sihlala njalo sibambisene lapha manje yabona ke lo awungasusa ingqabana nako sonkondlo futhi mabe ubona angiqondile ukuwe ilwake angithi yabo ukuthi kumaskandi njengamanje ubhuti umthandeni introduces aseholies ayizihamba phambili nje ngifuna futhi nakhona ube honest zihamba phambili kanjani namba wethi imbono yakhe cha phela sengisho ukuthi mangithi ihamba phambili sengisho ukuthi umphakathi most yawo umukeleza seholisa angisifeni yomaskandi ngaleyo ndlela kodwa ngiyawulandela sengisho ukuthi kodwa angithathi maside bathanda bonke abaculi bamaskandi awungabasabi batshele nje hayi ngibathanda bonke bayazi so la nginokunotice noma ngingasahambi njengaqala ama session but ngiyaye ngithi qunje okay ngokwakho compared to ukubhala lokho kwenu no Jobe o starring nalokwamanje because okwakhona neBrazil Shimane ethi sidudla sami ngizokubona ntamba yabo bamba mesengidala yabo khona nayo inkondlo yaBrazil vethu mina ukuthi vethu ngiyayithanda leze deep einoses ngiyayibona yazi leyo nkondlo angazi noma ngizothi okuningi ngisuke ngirelate khona kuna le nkondlo kaShimane ethi angifuneki ufa mina okungcono kufe lapha hayi ngeke ngiqhubeke yabo so wanginike wangicabangisa ngenye indlela ngayeke nje njengombhala ithi mayiqala le nkondlo yakhe ithi ngizwa abancane bekhuluma okuningi bethuma ukuhlwa kuqoqana aqale eqoqe bo ukukhanya kujole nakho mina ngiqoqe ukukhanya kodwa ke yabo so angazi bethi i-style of writing sakuleya minyaka nesamanje mhlambe makungathiwa nje wena uyasho ungathini mfethu siqhubeke nalesi samanje noma sibuyele kulesi sakudala angiqondile ukuqhatha nosonkondlo mfethu abafike manje but mangibuka yabo kudala kunabantu abaningi bethu sisenga relate kubona sasino Sabelo Mthembu indoda mayibhali izikhumula into zawo beno Brian Gwamanda sasibuya sibe no bayahlupha mase besifonela njalo sasibuya khona nale ndoda they are killing us with food yabo so siyaxolisa uphazamise sinabantu abamatasa hayi uyo matasa hayi mina so kona sesiyayivala sesivala nje ngifuna mfethu ungitshela ukuthi ungathini style sakudala right noma lesamanje kulento yokubhala mfethu kubalekile ukuthi ukukhulu iyona into yokuqala nje ngizoyiphawula kubalekile ukuthi kukhulwe ekukhuleni kokubhala lokho angeke saze sakushaya indivu ukuthi abantu abafike bazobhala izinkondlo manje abalekelelwanga ngokwanele mayelana nokubhala kwezinkondlo into engithanda ngabo umoya wabo nendlala abanayo ngezinkondlo
leya nto ke iyashaya thina sasibhala siyithanda inkondlo Shoda ngomoya. Sashoda asenzanga okwanele ekuthenini izinkondlo sibeke ebalazweni. Awucabange ukube yonke into esasiyenza sasiyiqopha. Ngalesa sikhathi phela ngalesa sikhathi sasinawo amafoni, sasinazo izinto. Kodwa leya nto sasiyenza nje ekucashini. Laba bathebe bafika bona bayithatha bayibeke ebalazweni. Yize ukubhala kwabo bengenalo lelo galela elingako. Kodwa abantu abaningi bathande bona kakhulu ngenxa ukuthi yibona abantu abababonile. Uyabo? So angeke uzusho ukuthi istyle sakudala nani, kodwa futhi into engithandile kubona ngibuka ukukhula kwabo manje. Yabo mengibalalele manje hayi sezintanganye manje. Mengilalele nje abaningi abayimiselwe yabona ukuthi hey lo muntu uyakhula nakhona bayikhulela bodwa mfowethu. Yabo bayikhulela bodwa. Nanokuthi ke asakhona ke ama session asakhona basawahamba la bakhulisana khona nabo bebodwa. Ongicabanga ukuthi yiwo la wadlala indima enkulu ekuthenini ngibone lokhu kukhulu okungaka kubona. Uyabo? So nje ngithi nje asibashayela izandla kulokho bayenze thina sabanenhlanhla safika thina safikela kubantu abazosikhulisa sanikhulisa sakhula sayiphambili nami so sanikhulisa no mfethu ungile okwanamhlanje asibambela ngoba ngiyabona nolwazi kuwena liningi kubuye kuvuke usinga lokunkondloza angazi nami kanjani manje awuhaleni nje nokusivalelisa nomuntu owodwa nje mfethu. Bengicela nje mfethu ukuthi ku part 3 ngizoqhamuka ngifike ngithi nje 1 bese phuma kanje bese ngiphuma kanje manje asibonge kakhulu umuntu ngabantu sicele futhi imphakathi namakhaya siphuma kuone kutheni noma ngathiwa ubizo lwami olubona lungasiphakeli la ekhaya lu support ngoba ngibizelwe kulona I'm sure kusasa khona la lizosithatha lusibeke khona kungangaba bikho financial mhlambe kodwa uthola ukuthi limile lelikhaya limiswe yilolu bizo lami because mina ngikhuluma ukuphila ebantwini bekhulekela lo mfana lapho makhona ngathi kungaphileka. So ngiyicela nje le ukuthi amakhaya esiphuma kuona noma yini esiyenzayo masingagangi awasupport awasupport ngoba manje baningi abantu abagcina belahlekelwa ukubona ngoba befuna ukujabulisa imindeni abaphuma kuyona. Thola ukuthi umuntu usephila okungeyena ngenxa yokuthi ngenzela ukuthi uanti noma nogogo bebe right bekungithethisa njalo yabo. So imindeni esiphuma kuyona bafowethu ayisupport imphakathi esiphuma kuyona. I always say this ngasekhaya kutheni mina ngiyanijudge if nina nizofuna ukuthi nizojabulela iartist elisuke eThekwini lezi Mnambithi 85 yet loyo ola engabe nimenza naye adume njengaleli lisuke eThekwini because once samastarisha into ukuthi umphakathi ungibamba ungiphakamisele phezulu entweni engiyenzayo kulule kutheni laba bangaphandle beadopt umuntu abangamazi ukuthi yabo umuntu indlela ahaya ngayo uthola ukuthi abayazi bemuze nokumuthi bahlezi bebona ama video but yabo ethi mayengene estage kujabule wonke umuntu khona enye comedian enginokuyi mangiye kwishow ka Charles Love uMabaya ngiyambona uMabaya lo mnyama nje nami ufika ngene uMabaya stage yabo thiwa welcome Mabaya yabo angena abantu beshaya izandla lokho kunombala ethanda indlela enza ngayo mayefika stage azoqalaza bona umuntu ophethe phone right acanga ngibone ku phone yakho yabo Charles lendlela ongintroduce ngayo stage angifuni mfethu ngisacela ungishuthe mangiqhamuka la cela ngisukume nonke ngithi mangiqhamuka
ngishaya izandla kakhulu ukuze le video mangiyiposta wonke umuntu abone exactly ngenoma baya yabo yenza le nto ngathi uyasangana nomphayi so mase ngibamba sengingedwa nami ngithi yazi le ntwana inswembe yabo exactly so imphakathi esiphuma kuyona ngiyacela ukuthi sisupporte kakhulu kunanoma yini siyenzayo as ingane ikhulele kuyona ema families esiphuma kuona ngoba nawo ayasilimaza ama families sometimes ngezinkulumo ngokuningi ekugcineni umuntu nomuntu unobizo lakhe unohambo lakhe okumele siqonde imindeni esiphuma kuyona ingasiqhathanisa ukuthi wena ufani nengane yababuncane wakho yona i-right we angesifana so if so ibamba lapho nje bafowethu sibonga kakhulu niqhubeke nisibuke sisazokuletha nje kube kuningi sizokubalansisa kuzoba business related kube social sithi business sometimes sibuye sithi nawo ama current affairs yabo sizolosa ibalansisa nje kodwa kakhulu sizodila la ku business yabo kodwa ngoba phela asiphili business kuphela kumele sibuye sithi touch kancane nakulezi ezinye izinto the only thing esingesiyenze asixeki kule channel akekho futhi esizolwa naye so siyacela usubscribe Impande TV la sithi khona the Hustlers Confession entrepreneurial journey in real time nje bafowethu sizo hosta sibuye singahost sibambele sodwa uthi uyabona namhlanje sine guest sasa sinayo so yeah sengisho ukuthi ningaze nithi hawo bekhona i-guest mhlawumbe sesibuya akasekho brother sinaye masithinta kakhulu as a business because lapho sisuke nathi sibeka umbono based on i-topic ethile silindele ukuthi abantu becommente ngenzansi ngembono yabo so sisuke singamdingi umuntu because umuntu usonkondla akekho kwebusiness yaba fethu supporteni ke nathi bafethu sine security company senza ne branding and marketing bafethu ngibonga kakhulu bafethu danko